hey. Siyekeni nini. Siyekeni in peace. Isangoma asigqoka amabhruko, isangoma esigqoka amabhruko asihloniphekile, akubukeki kukuhle, akubuke yeyi siyekeni sasingekho thina ebusheni benu. Sasingekho ebusheni benu. In actual fact, probably we're doing better than how you did ebusheni bakho. Mhlambe wena ubungoma bukuthole vele umama ohloniphekile, umdala vele. Yebo akubukeki uyisangoma usemgidini ufake ibhruko bese uthi bhayi phezulu vele akubukeki. Vele uma uyemgidini ufanele uhloniphe, futhi uma uyentweni edlozi ufanele uhloniphe. Angeke uthi uyemsamo ufake ibhruko bese wena udecide ukufaka ibhayi ngaphezulu. Cha, akuhloniphekile. Kodwa kuyayenzeka ukuthi mhlawumbe usestradini noma umuntu uyawa noma uvuka edlozi ufuna ukumnceda, unebhayi lakho ebhegini bese uyalithatha uyalifaka lapho, akunankinga. We understand? Kuya ngokuthi kusuke thina sibancane guys. Thina sibancane, asiganwanga amakhehla amadala. Siganwe izingane ezilingana nathi ezizothi yabo. Ena kusuka ukuthi mangifaka ibhruko ke sengifaka into engipintshayo, sengifaka i-tight, sengifaka i-legging ekhipha izibunu ngaphandle engikalile la phezulu. Cha, ngisahloniphe. Yabona namhlanje iweather manje ngabe nibonile bekubanda kanjani. Imvula yayinetha. Fanele ngifaka ama-tracksuit ngithi teki. Manje ngifaka neziketi mina, ngifaka neziketi kubanda. Imvula inetha. Hayini siyekeni. And siyekeni guys, siyekeni. Mangemsamo ngemgidini ngenza into zedlozi, yebo ngiyahlonipha futhi ngiyahlonipheka. And nanoma ngifaka ibhruko, ngisahlonipheka mina. Mina umuntu ungihlonipha nje ngifaka ibhruko, ngifaka i-tracksuit, athi thokoza gogo. Ngithi thokoza, ngihloniphe nje. Uyabona? Ngani ngasiphilisi kabuhlungu guys. Ingakho abanye bethu sibancane sizogcina sesibaleka ubungoma, sigcine sibaleka into zezinyanga ngoba bafuna ukusigugisa, ngoba bafuna ukusibopha. Fanele masoyisangoma ke ube mubi. Yebo siyafika isikhathi ukuthi masoyogubha ke nawe uzibona ukuthi cha abantu abangaziyo noma ama-colleagues wami wangahlangana nami la bazophika bathi hayi girl, is that you? We understand? Kodwa kusuke kuyisikhathi. Yabo? Bese kuthi ke masofika ebantwini noma mawuye emcimbini ethize emishadweni nawe ubukeke ukuthi hayi cha isangoma siyageza. Isangoma siyageza futhi siyabukeka futhi siyathandeka. Ake nisiyekeni. Siyeke teng. Angaliluma angalila cha ndibona ngijini. Kodwa guys siyekeni, ayisikhathele yini content after content. Izangoma zamanje umuntu bakayenza amathathu, mikeni namathathu wakhe. Banothi ngeke alibona izulu noma banothi idlozi ngeke nemsebenzise ngoba unamathathu. Idlozi lamkhetha futhi omunye anamathathu. Wena ungamiyekanga lathi hayi cha wena waba namathathu. Hayi cha wena ihlose lawa awusase yitshitsha sikhethe. Hayi cha wena wamoshela. Likhetha unjalo. KwaBhayibheli lithi uNkulunkulu ukhetha laba abawonayo, ukhetha laba. Siyekeni. Makhosi.